Jesu Kristu inkosi Baba. Ngizwa nje izwi likhulumayo ukuthi ngilindile ukuthi abantu bakhulume nami ngoba kuyisono nokungafoni. Abanye bayafona ngiyababona, abanye abafoni. uJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela bathi bantu. Ukuthi angikethe nje ukufakaza ngokujula meditate ngenkonzo izolo. Kwavuka uNkulunkulu wangikhumbuza ukuthi lolu daba luphathelene nemali nempesheni. Ngichaze konzweni. Wangikhumbuza uNkulunkulu ukuthi yazi before ngijoyina ikhaya lezwi, just after kuvulwa i-lockdown, kwakunobaba umfundisi sasikhuluma naye ejimini, sajima ngaso isikhathi. Sikhuluma yona le ndaba yokuthi the time kudedelwa i-Antichrist, anti-Messiah, yoqalwa ngabantu kakhulukazi aba-dependent kwi-system, kakhulukazi ama-grant, uSASSA, nje konke labantu aba-dependent kuhulumeni. Kuyothi mayivela i-Antichrist yoqalwa ngabo. Ngisangifundise nje lokho ukufakaza uNkulunkulu angikhumbuze kona just after i-lockdown. Jesu Kristu inkosi yami. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ngizwa nje izwi njengathi liyamemeza lithi isono usibhala njengoba sinjalo uma uvuma izono. Besangathi ngitshengiswa khona ekhaya lezwi abantu bephethe amapeni bebhala izono. Uma ngisabuka ngibona kukhona labo abangasibhalanga izono zabo njengoba zazinjalo, bayibeka kangcono. Kanti uNkulunkulu uyasazi ngamunye ngamunye ukuthi senzani ngasiphi isikhathi. uNkulunkulu akathokozi ngokubhala into engasiyo iqiniso engamanga. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba nomama umpostile, ndiyanibingelela ngegama likaJesu Kristu. Amen. Ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa, nakwindlu kaJehova kuyabonelelwa, nakubo bonke abazalwane ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndingumama uMbengeza, ufundiswa noSiseko, ohlala kwilali yakwaMasele, eKing Williamstown, e-Eastern Cape. Ndizokubonga amandla kaNkulunkulu wasekhaya lezwi. Ndisengumntu osemtsha phakathi kwekhaya lezwi. Ndingene ngomama uNombakuse apha kuJuni, wandipha umkhuleko, ndenza njalo ngawo, ndatransfera nakubantwana bam. Kuyacaca kungoku nje kweyam indlu bendixakene nomkhosi weempuku ezitya yonke into, zide zikhwele erufini zitye namadila erufu yakwam. Ngenxa yemikhuleko ndiye ndakhuleka njengokuba ndandiyalelwe ke ngumama uNompakuse, nabantwana bekhuleka ngokunjalo.
Hey, kwacaca gca okokuba kungene enye into kweyam indlu. UThixo anisikelele, nisasinceda njalo. Ningadineki sithi siyinhlupho sinjalo, ngoba ngelinye ixesha usikuthi into uyizile uthi ngokoyika ungcangcazele ibe ngathi wenza isiphosiso. Kaloku ayiqhelwa into yakwaThixo. Ndiyabonga, ndibonga ngongazenzisiyo, baba wam, nawe mama wam, nayo wonke indlu kaKrestu. Jesu Krestu uyinkosi, uJesu Krestu uyinkosi, uJesu Krestu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ngizwa nje izwi elikhulumayo ukuthi ngiyadabuka ngabantu ababhala ongasilo iqiniso. Bese ngathi ngibona ibhuku nje elikhulu, angathi mangisalibuka umuntu yilapho osuke uNkulunkulu emtshengisa khona ukuthi wena ubhalanga kahle la, kwakufuneka ubhale lokhu mina engikwaziyo, ngoba sizolahlwa nanokubhala into engasilo iqiniso. uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyaxolisa ukudilitha kweqile ngomzuzu. Ngiyaxolisa Baba, ngiyabingelela kubaba wami noma wami ngokukhethekileyo esabaphiwa inkosi. Baba, ngithe ngilalela inkonzo, angazi Baba ngizothi kwenzekeni ngoba ngilalela inkonzo, kodwa kuthe kusuka kwaba sengathi ngisendaweni thizeni, but mina ngaphakathi ungathi bengilindele ukuthi kuzongena inkonzo la ngikhona. Kodwa ngithe ngisuka ngabe ngibona ukuthi la engikhona ngathi ngimama senhla endlini le ngikuyona, kuzothi la ngase-right kumina kwabe sekuyavuleka udonga. Malivuleka lolu donga kumnyama, mangibuka la ekuvulekela ngakhona, kuthe kusuka kwabe kungena amadoda amaningi afaka okhololo, abafundisi thizeni, amadoda wabonayo nje ukuthi amadoda akhulile ayangena. Mayengena ezalanga angena aqonde ngaku-left, at the same time abesedudulana aye kule ndawo le emnyama ashone, but angiwazi ukuthi uma ephoseka la aphoseka abe seshona kuphi Baba. So ngiyibuke lento ngimangazi angene lamadoda angene and ufake lezi ngubo ezinde o-grey o-black. Angiwubonanga u-white, angifuni ukuqamba amanga baba, u-white angiwubonanga, but ebegqoke nje kumakhalazi akhona egqoke but begqamile okhololo laba abamhlophe, baqamile kulezi zinto abazigqokile. Babengena endlini bayaziyela lapho, uthe ngena ubone ukuthi bayaxwaya ukuthi baye kulo mgodi or kulo dongo oluvulekile. At the same time bayaziphosekela nje, bayaphoseka kulo hlangothi olunodongo oluvulekile. Mangibuka futhi kumnyama, angibaboni ukuthi uma sebephosekile bashonaphi labafundisi laba. Wathanda ukungidida baba, ngadideka. Hawu, uma sengithi hayibo, ngoba ngibukela inkonzo yini futhi le engiyibonayo, yabo nje ngangazi ukuthi kwenzakalani baba. uJesu Kristu uyinkosi baba, uJesu Kristu uyinkosi. Simbonga uNkulunkulu ngawe baba, siyabonga kakhulu baba, uyikho konke. Siyambonga uNkulunkulu ngawe nomama, siyabonga baba, asiphezi izimfundiso. Angazi ngizothi nje kakhulu. Ngiyabonga baba, siyabonga uJesu Kristu. uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi. Mandibulise kuTata uNtsibande nakumama uNtsibande. Ngelihle igama lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndibulise abazalwane basekhaya lezwi.
abazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ndibabulisa bonke ngelihle igama leNkosini Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndicela ukudlulisa nje ufakazi besingenile emkhosini ka-14 days weenkonzo zabatsha. Ndiyambulela uYesu Kristu ngoba nge-first day yakhona uNkulunkulu wandinikeza, sendisitsho kukhona umntu owayethathe imbotyi eyondithengisela. Ndave ndabona ngemali seyingena ingeyonyaka ophelile, wandibhatala yonke imali yeembotyi zam awayezithathile. Wathi uSathana ke esathi uyadlala ke ngelaa xesha, xa ndizongena nje emkhosini yave yacima ifowuni yam. Ndahlala 4 days yonke ndabe ndisitsho ndangafumani nalaa mkhuleko wokuqala, but ndatsho entliziyweni yam into yoba uYesu Kristu ukhona, undibonile into yoba ndiyangena kuloo mkhosi lona. Ndibulela amandla kaThixo ke ngani ngoba ndangena wamandi nyhani umkhosi, ndade ndayowugqiba ndingakhange ndive kwanto, ndingakhange ndilambe, ndingakhange ndinxanwe. Heyi, wawumandi ke laa mkhosi, uyedlula yonke imikhosi ebendike ndayingena. Ndalula nje sendisitsho kwangabikho nto inzima kum. Ndiyambulela kuYesu Kristu nangetorho athe wandipha lona. Ndisetorhweni ke ngoku, Thixo undiphe i-SGB post. Ndiyambulela kakhulu uYesu Kristu, ndithi uYesu Kristu yiNkosi, uYesu Kristu yiNkosi ngoku nangaphakade. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba egameni likaJesu Kristu. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu empilweni yami Baba, esebenza ezibonakalisa, engivezela izinto ebengazitshela ukuthi uyokangambulele zona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokungifaka ikhaya lezwi entabeni kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngangazi mina ukuthi uNkulunkulu njengoba engifaka entabeni kaJehova, kuyabonelela ekhaya lezwi ukuthi ungifakele ukuthi ngizovuma izono zami, futhi ngalokho ingoba uyangithanda, ngoba ufuna ukuzolungisa impilo yami, ufuna ukuthi ngizoba ne-relationship naye, ufuna ukuthi ngimuzwe mekhuluma. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu engibonisile imfihlakalo esegameni likaJesu Kristu inkosi, ukuthi izinto ziyabaleka, ziyathuntutheka. Thina sike silindele ukuthi mhlambe umuntu uma enenkinga, mhlampe uyagula, masithi uJesu Kristu inkosi bese yaphila. Yebo, uzophila, kodwa kunezinto futhi ezicashile thina esingaziboni, uSathane azitshalile, azifihlile. Uma sibiza uJesu Kristu inkosi ziyathuntutheka futhi ziyabaleka, ngoba ziyalisaba leli gama. Sabi thina, kodwa lisaba leli gama lokuthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, ngiyambonga, ngiyambonga, ngiyambonga. Ngiyawabona amandla akhe, ngiyabona esebenza empilweni yami. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu yinkosi, uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu yinkosi emkhulu. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamnika lonke udumo, ngithi lumfanele. Ngiyabonga mkhulu. Ngithanda nje ukuzombonga uNkulunkulu, ngimnika udumo. Angazi ngizothi ngizizwa kanjani. Ngizizwa ngizizwa angazi ngizochaza ngithini, angazi ngizizwe, yabo nje ngangitshela ukuthi hayi nginakho ukuthula, kodwa emva kokuthi ngivume izono-ke nje izolo ebusuku, kuyasiba nje manje angathi nje ngiyithini elingenalutho. Angazi ngizochaza ngithini, ngathi ngiyithini elingenalutho. Ngezwa ngi-empty, angisazi manje kwenzakalani ngami. Ngiyavuka ekuseni engathi manje ngumuntu omusha.
Ngihlezi uma ngiyibhale zona phansi ngangizwa ukuthi nginako ukuthula inkosi futhi ngizwa ukuthi ngixolele yize uma ngingena kulo 40 days fasting enhlizweni yami bewukuthi Nkosi bona futhi ukuyithoba kwami nokuyisola kwami ngiphambeko zami phambi kobuso bakho ngoba ngigonile kakhulu. Kodwa manje lokukuthula enginakho angazi ngathi ngiwumuntu omusha. Ngizizwa ngivuke ngumuntu omusha. Ngumuntu omusha, ngizizwa ngiyesaba futhi ukuwona. Ngizizwa ngathi nje eyi angisafuni ukukhuluma kwami nje eyi yazi Nkosi yami ngiyambonga uNkulunkulu. Ngimnika lonke udumo. Ngiyambonga kakhulu. Angazi ngithini kodwa inhliziyo yami iyambonga. Angazi kube bengingahlangana naye bengizoba yini. Angazi. Ngikaze ngizwe ubumnandi obunje empilweni yami. Ngiyabonga. Nkosi Busise mkhulu isigcinele wena njalo. Ngiyacela futhi mkhulu ukuthi ikubusise. Ngesibusisiso songena ezulwini nomndeni wakho wonke. Amen.